Sanibonani guys, igama unqobile niphathele amanqampanqampa kuzokwenzeka uyinimba ngeviki elilandelayo. Kuvezwe ukuthi uBrother Justice uzobe sekucaca-ke nje kuthumeka ukuthi izimiseleni ngaye. Siyakhumbula-ke guys ukuthi bake bahamba-ke bayikhipha kuleli viki uthumeka egqoke ingubo eyellow esilk emuhle ukugela efake ngisho i-make up baya laphaya ethaveni bafunzana ngisho ukudla, kanti la uBrother Justice ahlambuluke khona ethi akakhathali ukubuka uncumo likaThumeka, esho nanokuthi yeyi besekuyisikhathi eside aqeda ukuzizwa ngale ndlela azizwa ngayo manje. Hhayi, noThumeka-ke wase wagonyuluka washo ukuthi for 20 years bekade eshade noHlathi, watholana noHlathi ena-24 esayingane and ayikho enye indoda akayaziyo ngaphandle kaHlathi, but still umane nje wamphatha kabuhlungu, wamhlukumeza uHlathi, wambukanisa nezwe lonke. Usiyasho-ke kodwa ukuthi ayikho incwadi yezothando and akulona iphutha lokuthi nje namhlanje bandawonye ngale ndlela bandawonye ngayo, kwakuhle kanjeya. Hey guys, emva kwake leyo date-ke kuke kwafika uHlathi wambona uThumeka benalo Brother Justice, inhliziyo kaHlathi kwangathi iyadabuka guys. Kanti-ke undodana wakhe-ke uLikamva, heyi ubekade ehleka kuphela, kubonakala nje ukuthi iyamjabulisa lento yokuthi uHlathi ubona uThumeka e-move on nempilo yakhe. Guys, akupheli-ke lapho, kuphinde kwaveza-ke ukuthi uHlathi akazunambitheka kahle-ke emva kokuthola ukuthi uThumeka use-move on. Uzomane ahambe aye kuThumeka ayomtshela ukuthi lalela, mina ngizokuphatha kangcono kunalo Brother Justice, ngizokushada ngikwenze unkosikazi, wena ungumama wabantwana bami, musa ukudidiseka, yimi indoda yakho, hhayi lo Brother Justice. Kanti hey guys, uzothi ukuzwa nje lokho uThumeka ebese eyathukuthela amtshele ngqo uHlathi ukuthi ye ungazongiqhela kakubi wena, yakhumbula ukuthi wakhetha ukuhamba noZoleka wangilahla mina after 20 years zonke ngiku-sacrifice-ile for wena, manje usuthini kum? Ndiyeke nje ndiqhubeke kamnandi no-Brother Justice. Guys, which is even better ngoba phela siyazi sonke ukuthi ukubona kanye ukubona kabili. Mekuwukuthi uyavuma ukuthi uHlathi abuyele back empilweni yakhe, hey uzosola untombo ngoba kanqena uHlathi kumane athole enye intombi-ke manje amgile igodo kwesibili. But anyway, singashesheki guys, sijabule ngoba uThumeka kuphinde kwavezwa ukuthi uzothi uyahlangana futhi no-Brother Justice abese emnikeza i-cold shoulder, okusho kona guys ukuthi uzomane a-change i-attitude, angabe saba ulo Thumeka lo simaziyo eme no-Brother Justice. Ayi, no-Brother Justice uzobe siyathoka ukuthi hayibo sengenzeni-ke manje, kungani uThumeka esengiphatha kabuhlungu kangaka, esekhuluma nami kambi kangaka, kanti cha, inhliziyo phela kuthiwa ayiphakelwa guys. Uzobe esebonile uThumeka ukuthi no, ngathi kuHlathi la azothola khona uthando lwangempela, ngathi yena uthanda kakhulu uHlathi kuno-Brother Justice, ebese-ke yamdushela kude le uBrother Justice efuna nje ukubuyelana back noHlathi. Untombo guys unesibindi, hhayi unesibindi guys esinengingila eceleni. Akupheli-ke lapho guys, kuphinde kwavezwa-ke nokuthi umndeni wakoZondo uzobe usuyajabula phela ukuthi sengathi leli cala likamama wakhona seliseceleni phela, angathi nje awuse off the hook. Kanti uZoleka-ke khona ozobhutshuza i-information kena amtshele ukuthi hayibo, uyazi phela uSydney benolwandle sebemane bangena la kwi-system yekhompyutha bazama ukwenza into engaphathelene nekhosela tech ewubukhoshosho. Hhayi-ke siyazi sonke-ke guys ukuthi umphumela uzoba njani ngoba phela abaqala ukuyenza lento le, loya mndeni wakoZondo nje, hhayi impela lo msebenzi wabo abawuthathi serious. Uzobeke uZoleka esiyashunqa evutha umlilo kubona, mhlawumbe uzobaxosha ngisho ukubaxosha ngoba phela akazwani nento ebhedayo. Guys, sengidabukele ulwandle ngoba wayesho nasekuqaleni ukuthi angifuni ukuba involved kule nto yenu mani nobaba, kodwa-ke ubaba wakhe-ke wamphoqa wathi mntanami sifuna ulwazi lakho la, wena usasemusha, le nto le uyayazi kangcono kunathi. Wagcina egaxeleka umfana, manje kungenzeka impela luze umsebenzi wakhe kanye naye uyise phela ngalesi gameko lesi esensenzekile. Kuphinde kwavezwa-ke nokuthi uLazarus-ke benoZoleka bazothi take their love to the next level and there is no going back after kule nto le abasezoyenza-ke guys. Vele-ke guys siyabona ukuthi uLazarus uney'nhloso ezinhle ngoZoleka, nakho phela usezimnikeza ngisho i-advice yokuthi angavumeli ama-assets akhe adliwe uHlathi, awathathe awafihle lawa amaningi aveze okuncane ukuze uHlathi ahlomule kancane, hhayi kakhulu. Kanti-ke guys uTitus ummeli wakhe uZoleka uzomxwayisa uZoleka ukuthi hey girl, you are playing with fire. Yabona meke wangena kule nto le uzoyingena kuyona manje, there is no turning
turning back. Futhi meke wabanjwa-ke kuzokushubela, kodwa-ke uZoleka uzoqinisa ikhanda, angamlaleli uTitus, athi mina ain't no way ukuthi ngavumelela ukuthi ama-assets ami adliwe uhlathi obekade elala imini yonke ahubuluza ubuthongo, mina ngijuluka ngiba manzi te, ebese yena uhlumula u-50%. No way. So usisi uzoqhubela nokuthi afihle izinto zakhe. Kanti siyazi sonke guys ukuthi Lazarus is not just doing this for uZoleka. Well, I think he's also doing this for himself, ngoba phela akafuni ukushada umuntu oney'mpahla ey'ncane. Obviously ufuna ufike laphaya uZoleka emshadweni wakhe benoLazarus enezinto zakhe. Naye-ke uLazarus ushilo ukuthi angiqali ukuyenza lento engikunikeza i-advice yayo, ngidivorce 3 times, bengihlezi ngifihle iy'nto zami mina ukuze omakoti bami bangatholi yonke into mase sehlukana. So ngikunikeza i-advice eseke ngayenza before. I've tested this before, it's working. It has worked for me and I'm sure it will work for you too. Guys, kuyashuba-ke manje. Kaziyozala Nkomoni ngoba nohlathi-ke uyitshela ukuthi nje njengoba ebhizi elandelana noThumeka, hhayi impela uzofika amphathe kamnandi uThumeka memvuma, ngoba phela uneyimali eningi ubhuti azoyihlomula laphaya uma sehlukana noZoleka. Guys, hayi sobona khona ukuthi ubani ozowina phakathi kwalaba bantu bobabili. Is it gonna be uZoleka noma is it going to be uHlathi? Aphela lapho-ke.